hlala phansi. Uyinkosi yezulu uphakeme kakhulu ngizolibonga Nkosi sikunikeza udumo nezibongo zonke ezikufanele kulesi sikhashana Nkosi, sifundise ngezwi lakho, usibusise ngoJesu Kristu, amen. Malibonge igama lenkosi. Ngiyafisa ukuthatha leli thuba ngibingelele umphathi wohlelo Baba Mapholoba, ngibingelele Nkosi yesizwe ngabezitha, ngiyakhuleka kuwe kanye nezinduna zenkosi ezikhona, abasendlunkulu bonke. Ngokuhloniphekile ngiyafisa ukubingelela Baba uDlokovu, inceka uNkulunkulu nomama nomndeni wakhe, abaholi bonke abakhona la, ababhishopi, bishop babuzikhali, ngibingelela Baba, abafundisi bonke abakhona, the fivefold ministry, obaba omama, abazalwane bonke egameni lenkosi uJesu Kristu, amen. Bathandekayo, ngiyambonga uNkulunkulu osigcinile saze safika lapha. Ngifisa ukubingelela umfundisi uNhleko engihamba naye namhlanje egameni lenkosi, amen. Yathi uzwakela ukuthi umngame uThembi kaMdletshe sithi ngiqhamuka noNhleko ungiphelezele nje, akukho kunye malibonke abalenkosi, amen. Malibonke igama lenkosi. AmaDlokovu siyabonga kuba uNkulunkulu asivusele wena kulesi sikhathi. Siyambonga uNkulunkulu ngawe
ngenhliziyo yakho yokumthobela uNkulunkulu. Mangibonge leli thuba engiliphiwa namhlanje ebusuku namhlanje. Ngizobeka nje izwi lenkosi kafishane ngale nkonzo ebaluleke kangaka. Uma bengingakhuluma ngayo nje bengizothi uyakhonzwa uNkulunkulu. Ngicela ungitshele lababili ngapha nangapha ukuthi uyakhonzwa uNkulunkulu, uyakhonzwa uNkulunkulu, uyakhonzwa, uyakhonzwa. Kodwa kube khona indlela esimkhonza ngayo ngezenzo nangempilo yethu ekhombisa ukuthi siyizikhonzi zakhe. Amen. Angiqale ngibonge ukuba baba uMadlokovu ukwafika lapha enkonzweni eThekwini sabusenga indlela eyisimangaliso. And enhlizweni yami uma kuzoba nalomkhuleko wokugcina kulonyaka omkhulu ngiyazi phinde kube khona omunye ukubonga, but ngase ngithi baba Madlokovu ngiyafisa ukufika la ngizoletha inhlonipho kuwe noNkulunkulu wakho kuleli altare ngomnikelo wenkomo namhlanje egameni lenkosi. Izandla zinomona lezo zandla lezinomona. Sekuyoba-ke kuyena ubaba uMadlokovu ukuthi uyanipha yini leyo nkomo noma uyisa kwakhe, kodwa ngendlela akholwa ngayo ngathi uzonihlephulela malibonke igama lenkosi. Okukhulu bekuyilokho ukuzodlulisa loyo mnikelo kwincwadi kaNkulunkulu as an honor ukuba engathi uNkulunkulu izandla zakhe ngayiphakamisa njalo. uNkulunkulu andise eceleni kwakho uAaron noUre abazophakamisa izandla zingakhathali. One of the things ezenza iministry kaJesu ibe effective kangaka ingoba wayilandelwa iqeqebana labantu ababengashumayeli kodwa ababehlangabeza zonke izidingo zakhe fuze zalo yabo idingo zalo oshumayelayo. Namhlanje inkinga ekhona bonke abantu bafuna ukushumayela. Okungayona inkinga embi kodwa kufanele ukuthi babe khona nabanye abazoshumayela kwabashumayelayo, abangashumayeli ngamazwi, abazoshumayela ngomthandazo kokuqala, bakwazi ukuba babe spiritual support kwizinceku zikaNkulunkulu. But okwesibili kube khona abazoshumayela ngezinsiza kusebenza. Enye yezinto ebambezela ibandla ukuba izinsiza kusebenza ziyasilela ebandleni. Umbono ube mkhulu kodwa abantu abasondele bangabi baningi abanamandla okusiza. uJesu uke wahlaselwa yixuku ngaseGenesareth. Wathi mayisuka wayesengena emkhunjini wayesethi akusukwe uzona. Ngoba akusona sonke isikhathi la uzokwazi ukuhlala nezixuku. Kuthiwa izixuku zazimcindezela, crowds were going to crush him. Wayesebuyetshela abafundi bakhe ukuthi ababe belungisa umkhumbi ukuze asuke ezixukwini. Every man and woman of God noma egcotshwe kanjani uyawadinga amathuba okusuka ezixukwini. Ngoba izixuku ilabantu abahlezi bezodonsa kuphela, who never refresh isitsha abadlela kusona. Abantu nje abafika mhla usemandleni mayisencipha amandla bengasabonakala. Baningi abantu abake bafika la bakhulekele bathola ama breakthrough kodwa abayingcosana abake babuya bathi into uNkulunkulu asenzela yona. uJesu waphulukisa abanochoko abayishumi kwabuyo yedwa ukuzobonga. U9 ubuyanga ngoba wawubona ufanelekile. And so I want to say umfundisi baba uMadlokovu uNkulunkulu akabavusela abantu eceleni kwakho. More and more people that are going to refresh you. And uNkulunkulu enza indlela yokuba bafinyelele kuwe ngoba inkinga enkulu uma efika umuntu ophethe amafutha athe wavula egcwala indlu yonke kukhuluma kuqala oJudas abaseduzane kukaJesu.
kube yibona kuqala bathi ukube ube umprofeti ngempela ngabe uyazi ukuthi ubani lo osemgcoba ngeinwele nangenyembezi emqabula izinyawo. Kunabantu abaletha uNkulunkulu benjalo bezela ukuzo refresher izinyawo ezihambisa ivangeli. Kodwa inkinga yabahamba nohambisa ivangeli ukuthi makusolela labantu babona ngathi kuthathwa indawo yabo. Kanti akuthathwa indawo yabo, bazobamba iqhaza elingeke libanjwe uPetro. Uthi uJesu mayiphendula selokhe ngifikile la angikaze ninginike amanzi okuhlamba inyawo zami. Kodwa lo wesifazane lokhe engenile akakayeki ukungigeza ngenyembezi zami. Bavuseke Nkosi labo bantu okuzokungena kwabo bengayeki sebethukwa, bengayeki sebebizwa ngamagama. uNkulunkulu akasivusele labo bantu ke. uNkulunkulu uyakhonzwa. WabaseKorinte chapter 5 verse 15. AbeKorinte besibili chapter 5 verse 15. Wabafela bonke ukuze abaphilayo bengabe besasiphilela bona, kodwa baphilele yena owabafelayo wabuye wavuka. uNkulunkulu njoba kufanele simkhonze siyadlule kumthandeni. Ukumthanda uNkulunkulu isigaba sokuqala sokwazana naye. Kodwa as ukhula othandweni lwakhe ufika lishintshe phambili. Ngoba bamlandele. Kodwa uthe kuJohn chapter 20 mangaphosi Simon kaJohn uyangithanda na? Wathi yebo ngiyakuthanda. Wayesethi yalusa izimvu zami. Waphindwa umbuzo ukuthi uyangithanda yini? Wathi yalusa amawundlu wami. Wathi uyangithanda yini? Waze wakhala ekhalisa umbuzo wothando. Wathi yondla amawundlu ami. Ngamanye amazwi kunesigaba sokumthanda la alindele ukuthi wenze okuthile ngokumthanda kwakho. Mangisahlangana kwanele ukumthanda kucule ujabule, kodwa maqhuthe kufuna uveze ukumthanda kwakho ngokumenzela okuthile. Izimvu ezakhe amawundla wakhe, kodwa ufuna ukondlelwa yilo othi uyamthanda. So uNkulunkulu uyakhonzwa, kodwa kumkhonza kubiza ukuzidela kwakho, kubiza ukuthi udele ukuphila kwakho. Because sometimes ekukhonzeni uNkulunkulu kunezinto zakho okufanele zisale ngemuva. Uke wabuza uPetro okhonzayo uthi Nkosi thina esidele konke siyothola. Because umuntu onesibindi sokubuza lokho umuntu okhona kudelile. Kufanele kufike la umkhonza khona ukwazi ukwenza ama-claims kwi-record lokukhonza kwakho. Lake lenziwa uHezekiya irecord. Sekufika uIsaya ezomtshela ukuthi ngeke usaphila kulesi sifo. Wayesehlehla waphendukela obondeni. Wathi Jehova ngicela ukukhumbule noma ingayodwa into ukuthi ayikho into engakhonza ngayo yakujabulisa ukuba ubunge ngikhumbule ngayo. Ukumkhonza nokwenza umsebenzi ethile ukubhenkela impilo ekusaseni lakho. Iseyithatha impilo mase uyahlehla uthi ngicela ungipha kunempilo engakunikeza yona ukuba ngibuyisele yini yona manje. Wabuyisa uIsaya esephuma wabuyiswa kodwa hamba umtshela ukuthi uzothola iminyaka ewu15 ngaphezulu. Kodwa leyo nto ayitholwa yibo bonke, itholwa abamkhonzayo. Akuzona zonke izithembiso eziseBhayibhelini ezabantu bonke wonke. Kuneza labo abakhonzayo kuphela. uMalaki 3 uthi kwavulwa incwadi kwasekuthi abalungileyo baphakama batshela uJehova bathi Nkosi sesicela ukuthi ubhale encwadini entsha amagama abo bonke abakhonza. Le ncwadi iyobizwa ngokuthi incwadi yesikhumbuzo. Awungeni kule ncwadi ngokukholwa, ungena ngokukhonza. Lithi iBhayibheli ukuze kube nomehluko phakathi kwabamkhonzayo nabangamkhonziyo. Akubhalwa wonke umuntu, kubhalwa abakhonzayo. That's why ukuclaim izinto zingenzeki ngoba uclaim izinto engeke esigabeni sakho. Enye yezinto ephephisa umuntu
inkonzo yakhe. Bafa bonke abantwana, uMose wasinda ebuntwaneni ngoba uzalela ukuzoba umkhulu kaIsrayeli. Kufanele kube nento ozokhonza ngayo ezokwenza ukuthi izulu likubuke ngendlela ehlukile. Abantu ababhekwa ngendlela efanayo bonke, kodwa khona ababhekwa ngenxa yendlela abakhonza ngayo. uNkulunkulu uyakhonzwa ke. uHana uthe banjwe inkinga yokungabathola abantwana, uthe sekhathele ukucela, wayesecela ukukhonza. Wathi sengicele kakhulu ingane yami angiyitholanga, sengicela ingane yakho uma ungipha yena, ngokupha yena savuleke isibeletho. Khona into ezoletha ukuthi uzokhonza yini ngayo, ngoba ayizile kuwe izodlula ngawe ubuya la iyokhonza khona. Lithi iBhayibheli esezelwe uSamuel, lithi iBhayibheli wayiswe ethempelini njengalokhu uHana wayishilo, kwayima ezala iy'ngane zakhe. Zikhona into zakho, kodwa kufanele uqale uvume ubuzozalela uNkulunkulu into yakho. Bese uzalela. Bakhona nabantu namhlanje manje sibanjezelwa ukuthi yonke into sifuna kube yethu. uNkulunkulu uyakhonzwa. Lapha kuLuke 5 lithi iBhayibheli uJesu wafica imikhumbi emibili, okaSimoni kaJona nokaZebedewu, kodwa wakhetha ukungena kulokaSimoni. Ngifisa lento namhlanje ungaphindi uyikhohlwe. uNkulunkulu uhlale naye i-option. Tell makhelwane uNkulunkulu uhlale naye i-option. Never ever make a mistake yokuthi uNkulunkulu mayekhethela inkonzo ethile ucabanga ukuthi you are the only option. Imikhumbi yayimibili kodwa akakhethwa owodwa. Ikhona into azobe ikhonjwe kuwena, ungalokotha uphakabe khumbula ube nawo wesibili kodwa wakhethwa wakho. Angabe ngcono bakhona abantu kodwa. Lithi iBhayibheli ma esukhethiwe wayesethi awungene emanzini, wangabe sasho lutho ngenkinga kaSimoni, washumayela. Wakwambona uNkulunkulu efika angasho lutho ngendaba yakho, akhulume ngendaba yakhe. Usaba yathemba uzoyithinta nini indaba yami, akhulume ngendaba yakhe. Uthe seqedile kwayima ethi Simoni apha amanetha, ungamjahi ngamanetha, ungamfunza amanetha, ungambuzi ngamanetha, muvumele aqede indaba yakhe ayizele empilweni yakho. Uyakhonzwa njena babili, uyakhonzwa uNkulunkulu, uyakhonzwa, uyakhonzwa, uyakhonzwa. Lo uNkulunkulu uyakhonzwa. Asigcine ngokumthanda siyamkhonza. Kuthiwa uPetro wathi Nkosi, cabanga ke ube ngamazi nokuthi uyinkosi, umfunde kule period engene, wafundisa waze wamqonda ukuthi uyinkosi. Engena akambizanga ngenkosi, kodwa eqhubeke ehlezi naye wayesemazi ukuthi uyinkosi. Kunezinto ongenzelwa zona engakaqala ukuzambula yena ukuthi ubani, ngoba kuyingozi ukuthi akwenzele izinto kanti akwambalulela ukuthi ubani. Kufanele aqale azambule yena ukuze mayise enza uwazi ukuthi kwenze bani. Uthe sethi phonsa amanetha wathi sishikile ubusuku bonke, kodwa Nkosi ngokusho kwezwi lakho siyawaphosa amanetha. Uthe kuba bawaphose babamba izinhlanzi kwaze kwagabuka amanetha. Ngizothi uyakhonzwa. Masimkhonza kuyogabuka amanetha, siyobamba into esingakaze siyibambe emhleni yethu nasolwazini lwethu. uNkulunkulu uyakhonzwa. La ekumkhonzeni kunezinto afika azoyifuna. Nina niyahlupha nicabanga ukuthi uNkulunkulu umngani wenu. uNkulunkulu uma efika kumuntu amdalile aka negotiate naye.
uNkulunkulu akakazi ukusidala mase ezoncela. uNkulunkulu mayifika ngenkonzo uyayidemanda. Ngolimi lesiBhayibheli kuthiwa i-commandment. Aniyabona i-demand ne-command efana ngoba when you are given a command you obey and complain later. You comply and complain later. So uNkulunkulu mayifika ngendaba yenkonzo akanegotiate akakubuza ukuthi uyathanda. Wafika kaMaria wathi uzokhulela. Azange ambuza ukuthi Maria ngazi Nkosi yami ngiyazi ukuthi uyintombi. Yabona Nkosi yami azokuphatha kanjani lento nakini zoba sehlazweni. Wava nje hey ubusekile esifazeni uzokhulela. Uzomthela ngehlaza ka negotiate. Uzomtshela ukuthi uzokhulelwa. Kwasho ukuthi uMaria uya understand ukuthi uNkulunkulu uyakhonzwa. Wathi mawufuna ngikukhonze ngesibeletho sami, wathi makwenzeke kimi njengokusho kwenkosi. Lento yokukhonza namhlanje yenza ukuthi kusasa ube nelungelo. Kuthe sekusemshadweni ekhanga, kwathiwa sekuphela iwayini, wathi uJesu mame isikhathi sami asikafiki. Kwasho ukuthi uMaria uphendula ethule ukuthi ngokugcina ungakhuluma ngezikhathi. Wafundlala isikhathi sami singakafiki. Wathi nanoma yini ayisho anoyet bakhona abantu namhlanje. Nanoma yini ayisho anoyet uyakhonzwa. uNkulunkulu uyakhonza. Lapha mase simkhonza akunegotiate. Uyakhonza uNkulunkulu. Exodus 3:35. Exodus 35 sorry verse 4. Mose wathi kuyo yonke inhlangano yabantu bakwaIsrael, yilokhu uSimakade ayale ngakho ethi bafundisi bami ngiyanithanda niyeso but yini into engase yenze ningangena ezulwini ukuthi izinto ezisho uNkulunkulu eniyisabayo anizisho. Abafundisi abaningi basaba ukukhuluma ngemali ngoba bathi abazalwane bazophatheka kabi. Ungasaba ukutshela umuntu ngemali athi umtshela ukuthi uyisoni. Utshela umuntu ukuthi uyahlabonga, watshela umuntu ukuthi uyaphinga, watshela umuntu ukuthi uyisidaba, biza umuntu ngawo amagama amabi, wathi emlilweni yesihogweni. Ususaba ukumtshela ukuthi uNkulunkulu igolide nesiliva ngelakhe. Ususaba umtshela ukuthi uNkulunkulu uthi akungeniswe, ususaba lokho. Wamkhipha emkipitweni engidliwa indoda wathi uJesu yondlana. Kodwa ususaba ukumtshela indlela zikaJesu zokumondla, uyamlimaza lo muntu lo. Yilokhu uSimakade ayale ngakho ethi thathani phakathi kwenu. Yenzani njani? Asho umuntu uceleni uthe uthatheni. Thathani phakathi kwenu umnikelo ube ngokaSimakade. Uthani amen. Bonke abanenhliziyo enjani ethandayo mabanikele kuSimakade. uNkulunkulu uthi lethani athi kodwa uma nithanda. Lethani kodwa uma nithanda. Nginelungelo lokukufuna kodwa ngeke ngikuphuce, ngifuna uthande ukuletha. Ngifuna wena uthande ukuletha nokukhipha into engithi ayithathwe kuwena. Mase sifike la sifuna khona uNkulunkulu, siyoba njengoMose owaphendula uFaro. Wathi asikwazi ukuphuma siye imfuyo ngoba sazi uJehova uyofunani kuthina. Uma sesifike la siyomkhonza khona, asikwazi ukuphuma la nento engaphelele ngoba la saya khona silindele ukuthi khona into azoyifuna. Inkinga yethu size enkonzweni singalindele ukuthi khona into azoyifuna. That's why abanye bahlezi la izikhwama zemali isemotweni, abanye bahlezi la imali engiyisele emotweni ngoba banakho ukuqonda ukuthi la ngiyakhona ngilindele ukuthi ngizozwa mase ngifike khona ukuthi uzofunani. Amen. Nozama usaphuma kalula manje nozama. Mawuye mall awushiye isikhwama. Kodwa enkonzweni uhlunga lo 100 rand njani ukusikhohlisa. Mase enye uyayishiya ngoba wenze noma sithi siyaqinisa siyakhuluma kube ukuthi usucha izandla. Bathi asazi uyofuna. Bathi sohamba ngisho nanamanqini.
ngoba maye wafuna fanele awathola. Tshela umakhelwane uSimakade into ayifunayo makayithole. Angithi ukushesha ke manje. Uthi ke bonke abanhliziyo ethandayo mabanikele kuSimakade. Nanso into engifuna ukuyithinta kancane, mabanikele kuSimakade ngegolide, ngesiliva, ngethusi. Mase yaqhubeka purple clothes kanjalo akhaza lonke uhlobo lwezinto. Kodwa emasontweni makwathi ngicela kunikela abantu baka 100,000 kuthiwa uzayibize nemali. Akumina ngafunda la iyahlukaniswa. Akumina imbalo kuthiwa begolide ngoba ayifuneki ingxube evanga, kufanele abegolide bazi ukuthi igolide libekwa la, abesiliva isiliva libekwa la, abethusi ithusi libekwa la. Akulona icala lakho mawungaliphethe igolide, kodwa musu ukuphithizelisa beka la okuqondene nokubeka khona. Tshela umakhelwane khulunywa nawe, khulunywa nawe. Khulunywa nawe. Bonke abantu abaqondayo ukuthi ekukhonzeni uNkulunkulu uyenzelwa futhi uyasetshenzelwa bayakwazi ukuzinikela kumkhonzeni ngempahla yabo. uNkulunkulu mase simkhonza uyenzelwa, mase simkhonza uyasetshenzelwa. uNkulunkulu uyenzelwa, uNkulunkulu uyasetshenzelwa. Like khonzeni. Ingakho abantu bazokubona usendaweni ongakazi ucabanga ukuthi ungaba kuyona. Uyoshumela endaweni ongakaze ucabanga ukuthi ungangena khona kuthiwa kodwa kuleyo ndawo ngoba nabantu abekho uyakhonza ngokwecebo lalomkhonza, hayi ngokwecebo lakho. So izikronike zokuqala uchapter 29 verse 3 uDavide inkosi wathi kulo lonke ibandla, uSolomon indodana yami oyedwa uNkulunkulu amkhethileyo usengumfana, usathambile, nomsebenzi mkhulu. Ngifuna siandelane leyo ndawo ukuthi uDavide noma uNkulunkulu enginqabelile mina ukuthi ngakhe ngezandla zami, wathi uzokwakha uSolomon, kodwa ngicela sazi ukuthi umsebenzi ozokwakhiwa mkhulu kunoSolomon. Uyaqhubeka uthi ngokuba ithempeli alisile lomuntu kepha ngelika Jehova uNkulunkulu. Ngiyafisa bazalwane ukhanye enhlizweni zethu ukuthi lo msebenzi ungokaSimakade, nalombono ungokaSimakade, ungaphezulu kababa uMadlokovu, mkhulu kunomuntu oyedwa. Akufanele noma singezwa kuthiwa akukhona okanikela imali enkulu bese sicabanga ukuthi there's one person who can actually sustain the work. It's impossible. It is too great for one person. Usethi ke sengilungisele indlu kaNkulunkulu wami ngamandla ami onke, igolide lokwegolide, nesiliva lokwesiliva, nethusi lokwethusi, nensimbi yokwensimbi, nemithi yokwemithi, namatshe amashohamu nawokufakwa, namatshe ahlobisayo, nemibala eyahlukeneyo, nezinhlobo zamatshe ayigugu, namatshe amhlophe amaningi. Futhi njengokuba ngiyinamele indlu kaNkulunkulu wami, nginengcebo yegolide nesiliva, nginika indlu kaNkulunkulu wami yona phezu kwakho konke engikulungisele indlu engcwele. Kukhuluma uDavide umuntu oqonda ukuthi uNkulunkulu mayekhonzwa uyasetshenzelwa. uNkulunkulu mayekhonzwa uyakhonzwa nangempahla. Uthi kulo msebenzi omkhulu kangaka mina ngingedwa sengilungiselele konke ebengingakukhipha. Uthi ke ngenza isiqiniseko sokuthi kokwegolide ngibeke okwegolide. Into nje ephoxa kakhulu amakholwa, izinto zabo ihlale zi-upside down. Ufica into okungayona yokwenza leyo nto yenza leyo nto ngoba abanawo amandla okwenza leyo nto endaweni yaleyo nto. Ngeke ngiyibali izinto enizenze emasontweni niyazazi. Nje khona istand, i-music stand yokuthi abaculi abafunda ama-note, kodwa emasontweni i-pulpit. Ingakho ngithanga ngifuna ukubala into zenu, but ngifuna yini edala lokho, yingoba asiqonde ukuthi kokwesiliva kufuneka okwesiliva,
kokwegolide kufuneka okwegolide, kokwemuthi kufuneka okomuthi. Noma beyothenga abazalwane eyothenga imicrophone akafika chaza ukuthi eyokwenzani. Abuye nemicrophone yezingane yokudlala kuthi iyashunyelwa iyanqamuka. Yindaba asikangene esigabeni sokuthi okwegolide. Tshela umakhelwane ukukhulunywa nawo okwegolide. But asikwazi ukuba nokwegolide kokwegolide bengekho David abazovuka bathi ngamandla ami onke sengikulungisile okwendlu kaJehova eyigugu nakimi. Hallelujah. Kufanele makuthiwa sekwakhiwa umphemo wokukhonza ingabi bikho into engafuneki ibe khona. Fanele mangena ama-professionals ebuka indlu yokukhonza athi that is in its place. Bengafiki sikhanyisa ngelight yase living room sikhanyise esontweni kwi-auditorium. Bangikhuza ngidlule right. So la uNkulunkulu uyakhonzwa. There's a mentality we must remove from us. Le mentality yokuthi uNkulunkulu umukela noma yini. Ngizonikhombisa mase ngiqede ukuthi akamukeli noma yini nomba. Unento ayilindele kumuntu nomuntu. Akayini uNkulunkulu wenoma yini. Unoma yini into enayiqambela yona. Nakho Mark 12 verse 41. Uyabona umuntu oqhutshwa uthando ngaphezulu kokuba namandla okwenza. Ubonakala mase kwesikhathi sokukhonza. Bakhona abantu abanamandla kodwa bengenalo uthando. Kuthi mase kukhonzwa ahluleke ngathi akanawo amandla. That's why abantu abaningi makuthiwa kuyanikela ngisho abantu abanezimali ufice enikela imali enikele umuntu oyi-general work. Mark 12 verse 41. uJesu wayesehlala phansi maqondana nomphongolo womnikelo. Wayebuka hayi ukuthi wayithandaza wayebuka. Musani ukukhipha izinto eBhayibhelini ezikhona. Uma kunikelo uJesu uvula amehlo. Hlukanani nalento ukuthi mase kunikelo kuyima uvuka umoya kakhulu usuyaqikeleka. Kufanele uthethe ngamanzi uphaphama kuyanikela vuka nje kuthi iqwebu kuwena. Awukwazi ukuthi njalo makunikelwa usuginqikile uthwele uphaphama sekudlulile ukunikela. Never. The devil is a liar. He wants to keep you poor. He wants to keep you poor for the rest of your life. Usathane lo yoginqa ufuna uhlale kupheni nasekusweleni impilo yakho yonke. Lo moya ubukiyekeni sonke lesikhathi suzokuginqa ngoba sekunikela uthi uJesu wayebuka. Kunabantu abaze babe nokunengeka uma sekuyiwe ezwini lomnikelo. Kube ngathi ake kusheshe bakithi size kuNkulunkulu. uNkulunkulu uhleze emnikelweni njengoba uthi uze kuyena. Uhleze emnikelweni njengoba nje uthi uze kuNkulunkulu uyena impela. Ngokuba walithanda izwe kangaka waze wenze njani? Wanikela ngendodana yakhe. Indlela yokuqala yofuzo lokuthi ufuze uNkulunkulu ukwazi ukunikela ngakho konke onakho. uNkulunkulu akazacule lento yokucula into yethu akuyena umuntu okuthiwa wayiqhuma ecula. uNkulunkulu into aspecialize ngayo ukunikela. So yonke lento esiyenzayo nokushumayela uNkulunkulu akanasikhathi. uNkulunkulu specialize endabeni yomnikelo. Futhi umnikelo eBhayibhelini is so important. Wavana qhamuka Genesis waqhathi ilamani ukuthi lo mayinikela lento okugebeni bomnikelo waqala kuGenesis uKayini noAbela. Wazi wathi Kayini uthukuthelelani ngoba uma wenza kahle nawe uyakudunyiswa. Bheka isono siyakuthathamela emnyango sifuna ukugcinya. Abantu abanganikeli bona bawo number 1 ezintweni zomsathane. Abantu abanephithiphithi enkonzweni abanikeli. Abantu abasusa ingxushunxusha abanikeli. Uma sekuqala umsindo wocela ama record kosikhwama ukuchecke lo okukhuluma kunabo bonke ukuthi into yakhe emnikelo imi kanjani. Uyomangala uyobona ukuthi no wonder kunje umoya kaKhayini. Nenhlanhla angiyena umshumayelo osuku ngiyadlula nje so ayikho into engangiphatha kabi.
noma ungangibuka kabi uJesu wayehlezi phansi maqondana nomphongolo womnikelo wayebuka ukuthi isixuku sinikela kanjani umnikelo emphongolweni akufanele uma umfundisi uxhumo lokubaleka mase kunikela ufanele noma kuthiwa imali awuyibali kodwa uyibuke nje ubone yeah right ayisengahamba ke ngoba nalabo ababuye bayintshontshe imali la esontweni akekho umathembana imali mayisuka la ayibali ukuthi isuke iyimalini kusuka la iziyofika la ngoba ukusuka la kuya la maningi amadimoni akhona akhumbuza umuntu izikweletu zakhe akhumbuza umuntu amathaya akhe adlekile akhumbuza umuntu ingane efanele zongena esikoleni athi wena baba umuhle ugcona isihawu uyangibona Nkosi yami so fanele kubalwe kusuka la kubalwe lapha ukuthi kusafana yini nalapha ya right abaningi nawo indaba engiza kuyona ukuthi asenze noma yini abaningi abacebileyo babenikela kakhulu abaningi abacebileyo babenza njani ngiyacela bazalwane siyilungise lento akuyeke kunjoba kukholwa nje sisenkonzweni abacebile bese behlulwe ukwenza lento umuntu ocebile wenze njani come on class angizwe umuntu ocebile wenze njani nikhuluma kancane kodwa umuntu ocebile wenze njani uyayibona uJesu le abacebile benze njani akasho ukuthi hayi umsana uthatha ngamawala yes nenze and ngiyacela laba abacebile mabenikele kakhulu bengakulindeli ukunconywa to whom much is given much is required kulo onikwe okuningi kulindeleke okuningi kuyena umzali ungakwazi ukubhala mayibiza ingane ngoba kufanele ayithume lapha emdletsheni mesethi bhala incwadi ke uyise kugogo lapha emdletsheni mesethi bhala mesiyabhala lengane mesethi ngifundela ukuthi ubhaleni mesethi ayishintsha ngisho kanjalo ubhala uma eseyihambisa incwadi uyethi hamba ke mkhulu akabe sathi wasebenza mfuyo webaya umsindazo webaya mfuyo amathi cha ngoba wenza into emfana njengoba wafunda nje ubefundela ukuthi abhale incwadi angezukubonga umuntu ngazo mase eyibhalile njengoba ukhonze ebandleni uNkulunkulu wakubusisa wanemali eningi sekulindelekile asikufihleli mhlawumbe akufihlele esontweni la sekuyinto esiyilinde the minute wangena ngomangqovunqovu wemoto sesilindele ukuthi imoto ayilingane nemvilophi imvilophi ayilingane nemoto bakhona nabantu lana Nkosi yami abafundisi bayabanixoxele phela kodwa yinto ekhona nje wangena ngemoto enkulu esidlula zonke sesilindele ukuthi mase kubalwa inkongozelo akubonakala ukuthi bekukhona umuntu ohamba ngemoto edlula zonke imoto abacebile banikela kakhulu ayikho into ebuhlungu njengokufika ebandleni ufike kukhona imoto zonke ongayicabanga abantu banuka ama-perfume abisayo bagqoka ingubo ezinhle uma sekubizwa umnikelo uzucabanga ukuthi unegonogono uthi it can't be ubani 3,995.85 cents ngathi hayi Sathane hey kuze kushawa izandla kuthiwa hawu right therefore sesiyavumelana abacebile abanikele kangakanani abantu abacebile yilabo abafika mase kuphume idate ukuthi kunentaba mase bexhumana nezikhulu mase bethi siyazi ukuthi njoba kuba nentaba mayiphela so sekuyibala la kuyiqele usho ukuthi yonke lento la isuke iqashiwe izoma ihamba kuke kube imali mase abanemali behlangana bethi ukuthi siyakukhokhela
ukuthi siyakhokhela lokhu alihlanganele nalo ibandla abantu laba abakholwayo benza kanjani umuntu onemali kubo akudingidwa ukuthi njengoba kuzongcwatshwa umkhulu uzongcwatshwa ngani enemali ufike sethi sengukhokhela umasingcwabisana sengicela usisi bephoselane ngama-rice namazambane but enkonzweni abantu abanemali aba-rise to the occasion kubonakala ukuthi uNkulunkulu usesilethele ukuphumula ngawe usawumthwalo ngendlela wawuyiyona ungakabusiseki right kepha kwafika umfelokazi ompofu wanikela ngamafadi ngababili okuyisitebele yasiphela lapha indaba akushongo ukuthi wayeseyamphazamisa nalaba abathi mina nginezifadi ezimbili zifuneka zila mayibekithi angibuza ababishop thina njengoba sithwele kanzima senzenjani umfelokazi nezifadi zakhe naye wayibhekile Jesu wambona efaka akazange asho ukuthi hayi mama ngizocela ungilinde ngizokubuyisela kunalokho wayoshumayela ngaye wathi kunomama obadlule bonke abanikeli akasho ukuthi akabuyisele kodwa uba isibonelo esihle uthi ngokuba bonke laba bakhiphe bokuninga bebe nakho kepha lo unikele ngakho konke lo mama nje obenikela uqhutshwa uthando analo ngokukhonza inkosi you'll be surprised ukuthi amabandla okuthiwa awanazi igwili they actually do more kunalawo okuthiwa nezigwili ngoba mabefundisekile nalezo izitebele zabo mazihlangene uNkulunkulu wenza isimangaliso ngazo so never look down on your level of ability to give ngoba uNkulunkulu ngalokho uyakwazi ukwenza isimanga uthando liyayenza indlela ngicela utshela umakhelwane uthando liyayenza indlela la emnikelweni mawunothando indlela iba khona ukwakhuleka esikhulekisa ubaba Mapholobo wathi abanye beze ngemali yokugcina ngoba bebeqhutshwa uthando so nasekunikeleni sometimes unikela beze bethi abantu hey uhlala unikela kakhulu kanti uqhutshwa uthando ngaphezulu kokuthi ngoba unakho sezoqeda ukunikela okuthokozisa uNkulunkulu kuncike emgomeni ukuthi unikela ngokwesilinganiso sakho ngokwesilinganiso sesibusiso uNkulunkulu asibekwe uNkulunkulu ufe uNkulunkulu ulungile akalindele kuwena into angakunika ngayo niyazi ukuthi abantu bayebenza sithi cela abantu bazonela 50,000 ube sobe bevunga engathi ungabathulisa angisho kuwena ukhona no 50,000 thula ngoba into ezokuthusa ukuba bona sebesukuma uma nje uyibuza ubuvungamelani ngoba uma kuthiwa sicela kusukuma abafundisi ayikho into evungaisa umfundisi uyasukuma owayibeka yena uyehlale ngoba akazi ukuthi ubani uzomkhuza praise the Lord but ke into enjalo kodwa nje akuyo so wonke umuntu uyalazi izinga uNkulunkulu ambeke kulona so mase kunikelo into ekubangisa umsindo awusafuni ukunikela ngokwesilinganiso naso uDeuteronomy 16 verse 17 yilowo nalowo uyokhipha ngokwamandla akhe nanje ngokwesibusiso simakade uNkulunkulu wakho amuphe sona na umgomo wokunikela unikela ngokwamandla akho nangokwesibusiso uNkulunkulu akuphe sona leyo ndaba uyayazi wena ukuthi uzuyishaya isifuba uthi ulevel ba uyishaya isifuba kodwa mase kunikela uyakhohlwa ukuthi ulevel ba abazalwane ishumi azibadidi mabesahola o10,000 ngoba kufanele kube 1,000 make baqala bahola o150 ubese sebebuza ukuthi besicela ukubuza sikhipha kwinet noma kwigross bekhiphe la uthanda God ngoba you know the truth yini lesi confuse amandla akho mandla akho nangokwesibusiso uNkulunkulu akaze ayicela into kubantu engabanikanga
uthi uDavide kwayilokho esikunika khona sikuphiwe uwe once sabuswa yileyo nto bathandekayo ngeke size sibe nobunzima makunikela akuyona ke Old Testament 1 Corinthians 16 verse 2 ubhala uApostle Paul uthi ke uyabafundisa indaba ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani ngoba eKorinte babese kakhulu ngathi abantu baseThekwini ngendlela babese ngayo eKorinte nje into ezasenza kakhulu into eziningi uPaul ayibhala esekukhuza esethi hey yabona ngiyanitshela nina yabo azathi nginamandla la encwadini ningangibona ngithule yabona ngoba nangani babe bemthusa emayise babona what but abhala incwadi ezishisayo futhi uPaul ngiyamthandela into eyodwa intshumayelo wayengaloku ethi uyizwe uNkulunkulu intshumayelo wayeqambiswa yiPTP kathi sengizwile ukuthi lapho nina ngithi angibhaleke ngiqondise leyo nto kodwa abanye amabandla azafo nje ebulawa ukuthi umfundisi uyasaba ukuma cha bazalwane ngizoshumayela kodwa ngizwile ukuthi sengihleba kakhulu ngicela nehlise ukuhleba niyalimaza ibandla ngizwile nje ngiyahlebana ubana akaseze isontweni namhla uApostle Paul was direct so nalana kuyaba abantu bayakhonza angithi wakabakhuza indaba yesidlo futhi ukuthi isidlo babantu bafika belambile beshaya ulofu bonke baphuza iwayini badawe ukuthi kuyakhonzwa abaseza lokuthi kuthiwa ngoba baminyile la ngesikhathi kufika asethe qala nidle emakhaya nifika senisuthi la so uyabafundisa ukuthi kukhonzwa kanjani abantu abazifundela ukukhonza bayafundiswa ukuthi kukhonzwa kanjani nalapha kwezomnikelo awuthi hayi inkosi yobathinta abantu abo bengathinteki makufika emnikelweni abantu bangathi uNkulunkulu ngithinte lo ngivusa ngabona umbono izinkanyezi nenyanga nelanga ngathi sibaningi kodwa akasho lutho ngomnikelo solokho wakholwa ngosuku lokuqala lweviki akube yilo nalo azibekele aqongelele aza kunikela ngakho njengokuphumelela kwakhe proportional giving uthi awubeki into izwa ngaphakathi ubeka into elingana nokuthi uphumelele kangakanani tshela umakhelwane le iqondene nawe ngqo uthini uApostle Paul uthi ukuze uma ngifika kungabi kuyima uqala ukuqoqwa umnikelo uthi ngicela ngifike ngokomthetho fanele ngabe sithi sifika la enkonzweni wonke umuntu umnikelo wakhe usewuhlelile olingana nokuphumelela kwakhe nayi indaba engivala ngayo lana ke ekukhonzeni ngokunikela kwenza isikhathi awudecide wena uyaphoqwa esikhathi uphoqwa kube ngathi uyabulawa kanti la uzobusiseka khona enye yezinto eziqambela indlela yokubusiseka ukuthi unikele ngokuyalelwa hayi ngokuvuka kuwena ngaphakathi uyazi ukuthi kube abanye awabizwa ama-fasting ey'nkonzweni ngaba abafast so balekelela ukuthi kunomkhuleko ohlelwa kuthiwa kuyakhuleka so kunezinto ngokwemvelo yethu esizenziswa ukuthi siyayalelwa ukuzenza amen 2 Samuel chapter 6 verse 10 ngalokho uDavide yikuphi osekwenzekile sekufa umuntu angithi ukuza ubulawa yini ukuthinta umphongolo angithi uJehova kuthiwa nje wathi ethinta umphongolo wathi uba uthe uthinta wambulala ngoba kuthiwa abantu wanekeka nje uNkulunkulu uthi uthintelana ethi uyasiza wafa then kwase kuya report kuDavide uthi uNkulunkulu ngathi uhlinile njengoba lo mphongolo uza emzini kaDavide be careful uNkulunkulu ucasuka into esingakazibona usebulala umuntu la ethi uyawuthinta umphongolo uDavide wayesethi no alwehle kuqala ulaka likaJehova akayini uphonse emzini kaObed angabe ngcono niyezwa njalo uObed uphoselwa into eqeda ukubulala umuntu lento eqeda ukubulala umuntu mayihlezi kwakho ayihlali mahala ihlala ngemhlatshelo ihlala ngemnikelo ngoba kunemnikelo yasekuseni yakusihlwa eyenzwa phambi kwalento engumphongolo kaJehova kodwa ilahlelwe kuwena ine-record lokubulala umuntu kodwa uObed Edom wasendulo wahlonipha wathi kumlungele wawuthatha lo mphongolo wawusevisa ekuseni nantambama bezwa omakhelwane ukuthi umphongolo
usukile endlini enye uhlezi ka-Obed-Edom basondela kwakhe baletha imfuyo kuyena wenza imhlatshelo uthe kuphela iy'nyanga ey'ntathu u-Obed-Edom usencebe ukudlula bonke abantu ezweni. Kuthiwa wayesetshelwa uDavide ukuthi u-Obed-Edom usencebe udlula wena Nkosi. Wayesethi hambani nowulanda. Wathi mase niwulanda nohamba amagxatha amabili nenza umnikelo. Nihamba amagxatha amabili nenza umnikelo. Wenzani uDavide? Uthi sengikhava isikhathi umphongolo ngawungenisanga. Ubambe imfihlo yokuthi lo mphongolo ukhonzwa ngeminikelo. So kuye kube nento ngazi ukuthi uyahlushwa ngaka kanti izoshintsha wena. Yini engashintshi uObed in 3 months ngaphandle kokuvuma ukukhonza? Asime ngenyawo sesizonikela. Yini engamshintsha ngaphandle kokuvuma ukunikela? Uthiwa uAnaniya noSafira bake bathi bazonikela nabo. Umhlaba babewudayisile wavana wanevalue enkulu kunale babeyicabangile. Base bevane bayayigodla ingxenye. Inkinga yabantu abanecapacity ukuthi endleleni kuhamba kube nesilingo sokugodla. Bebone ngathi sekukuningi kakhulu lokho azokwenza umuntu. IBhayibheli base befake bambelwa. Bona namhlanje siyibandla elihlukile elaziyo ukuthi uNkulunkulu uyakhonzwa. uNkulunkulu uyasetshenzelwa. uNkulunkulu uyenzelwa. Sesizokwenza umnikelo ke manje.